Yeah, sometimes impilo ayikho fair. Iyona mpilo ebisiphila uZembe le. Angisayiphathi-ke kaSibhoro, bekumele akhohlwe yikho konke abekwenza empilweni yakhe, adele isikhathi sakhe, anakekele umfowabo uZembe obegula egulela ukufa. Bafo. Bafo. Eh? Pause, pause. Pause, pause, pause. Sicingela ukuthi Today I'm turning 18, igama lami angilazi, khulele ekhaya ley'ntandane, imvelaphi yami angiyazi, kodwa bangiphatha kahle, banginika uthando ngalazi. Mabengitshela isitori sami zigeleza njengamanzi. Mina ngatholwa baka-Pick It Up emgqonyeni, ngifakwe eplastikini emnyama kaze ngangoneni. Shweleke nkosi yami, ngibonga ukuthi wangisindisa kojakalasa abahle edustbini, wangivikela. Mina ngathwala izono zabazali ngingenacala, noma baxabana baxolelana ngisenekhaya. Sengikhulile ngimdala manje, sekumele ngiyophanda ngizosithatha phi isipani, cause angine-ID, angilazi igama lami, isibongo sami, imvelaphi yami. Lobuhlungu engikuzwayo ngizokhala-ke kuzwe bani? Lo mhlaba uyahlaba, ubuntu ngathi abusekho ezweni. Ungangibona ngihleka nje wemngani wami, impilo ayikho lula nangambani. Ungangibona ngihleka nje wemngani wami, impilo ayikho lula langaphandle. Damn it. Today I'm turning 18, igama lami angilazi, khulele ekhaya ley'ntandane, imvelaphi yami angiyazi, kodwa bangiphatha kahle, banginika uthando ngalazi. Mabengitshela isitori sami zigeleza njengamanzi. Mina Situbulahlahla. Yebo baba. Mina nadla umuntu ngokuhlahleta. Mama, uma ubheka le gama elithi ngiyakuthanda, sakwenele. Hawu, langenela. Ushiswa yini lokho? Ewu, mntanomuntu, kulo mnyaka kahle wentombi engaka, angisaboni ukuthi ngisakwenele. Hayi bo, langenela futhi kuyangifanela. Phela yilona leli exhumanisa iy'nhliziyo zethu. Hhayi, ngiyajabula ukuzwa lokho mntanomuntu. Ebengifuna ukukwazisa khona ukuthi-ke manje MaNdlovu ngifuna ukukuzalisa indodana. Awu. Indodana? Impela mntakwethu. Awu, bese ngeke sime kancane sijahe ebhenti. Ewu, angazi noma usesitobhini lapha noma ilapho usufisa ukuphelela khona. Hhayi, ilapho esifisa ukuphelela khona. Mitha MaNdlovu. Awungeke. Ngiyaxolisa impela. Kwamanje nje angikacabanga ukuthi ngingaba nendodana noma indodakazi. Phela uyazi nawe ukuthi laphayana ekhaya bafuna ukuthi ushaye iphelele before bese siyakuzalela-ke. Uma ususho kanjalo mntanomuntu, sengiyoxoxela ubaba ekhaya. Yebo. Wena nje yenza kumele ukwenze njengensizwa, bese-ke siyabona, siyakhuluma ngendaba zey'ngane, ngoba kwamanje angiboni ngathi kusase-early. Cela singajahi izinto. Hhayi, ngiyakuzwa futhi-ke kuyezwakala. Yes. Esho inkabi, engabe inkabi esingayisiza ngani? Mfowethu, mfowethu, mfowethu. Mana we! Futhi, We, futhi, futhi, mana, futhi, mana, asinalutho, futhi, asinalutho. Futhi, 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 Awu, kodwa Nkosi yami, Ayikho ifoni, mfowethu, nayi, anginafoni, nayi. mfowethu. Yo, Ungangibulali, mfowethu, asinamali, Akunamali. mfowethu, lutho, lutho. Baba unamali. Akunamali, mfowethu. Yini? Ah, mfowethu, shwele, shwele, baba mkhulu. Ungayenzi lento ocabanga mfowethu. Nawe awusasukumanga ngewindoda uhamba ubambe lesigebengu. Hayi suka, hayi. Hambile-ke ifoni yami. Ngenze njani? Bosibiza ukuthi yinsizwa. Uyinsizwa kuphi? Engabe usukumile wahamba wayenza. Hayi. Eish mara. Eish. Asengizoyithola inqawe yami madoda ngoba ngathi ibambekile nje. Awu hey mzala. Hey mzala ukahle kodwa mzala. Yebo. Hayi mzala lalela phela hey bese ngisuyile lana mani ukuthi hawu seneminyaka emibili impela yazi ubambekile kodwa manje. Awubi right mzala yazi la ngila manje kwelakini mzala. Ngithe nje ake ngisifikele mathupha ngizokubona manje indlela lana inkinga angazi ngizophuma ngibheke ngaphi mzala. Ngathi uzwa lapha esitobhini. Ibhasi lokuqala uzongena kulona. Okay, kwelokuqala nje. Thatha uba left noma right. U-left. Why okay hayi ungakhuleka mzala. Hayi lokhu ugula manje sekuyaphela mzala. Bona njengoba ngifikile nje ngizokuthatha kahle kahle ngizokulanda siya kwi private hospital. Into zobopha-ke namhlanje hayi bheke lokhu kwasinayo kuyayithayizela nje emgwaqeni estradini sami le sithorithori yami le akekho umuntu ozofika lana nje eyihambele nje kungenzeki lutho ngekhona hayi ngeke gcwala ngayo lo sinayo lo ngifundise kasi lamahumus ukuthi kwenziwa kanjani. Mzalana. Bebe kusonke lesikhathi manje zomzala nomdingo. Amadoda insizwa yakithi. Oh, ngiyabonga mdala wensuku nomhlaba. Sengibonga uJehova. Asinqawe yami ithini madoda wona lento le yegada le sengilibele ma. Oye mzala. Ya man eyi ngiyadideka la uthe ngithathe liphi i-passage man mzala. Ey fuse khona ngisakhuluma nomzala. Hey mzala mani ku Mamulele mathuneni Vuka mawumbele Ngithi vuka mawumbele Vuka mawumbele Naphumela Nashona. Yes, yes. Bafo. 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 Bafo wazana kanjani nalo muntu manje? Yes, yes. Umjita. Ngabe lo wafunda nabo esikoleni. Ibizana ngomzala. Yes, yes. Bafo. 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 Bafo vuka. Vuka bafo. Bafo vuka. Vuka bafo. Bafo vuka bafo. Bafo. Bafo vuka. Awungayenzi leyo nto bafo vuka. Bafo vuka bafo. Bafo. Damn it. Bafo. Mphumula ngokulala, phumula ngokulala. Nasebusuku ngivuswa ngile, nasebusuku ngivuswa ngile. Ihlambe isibongo sami, yazi ihlambe isibongo sami. Nenyembezi ngaphakathi kwami, nenyembezi ngaphakathi kwami. Ngizothini makunjena? Ngizwa ngomakhelwane bethu babakho ebelungile kwanda kwalwa ngabatha.